Izibongo zenkosi uMpande kaSenzangakhona. Unowela muva oshaka umsimodo wavela ngesibili phakathi kwamangisi namaqadasi. uMpande wawona oziqubu umndayo wadayizwe ngommese. Ndaba zibuye kudeni zibuze uthinsila benozigonyela bathi ngiboniseni ukubusa wenkosi yakithi kwaZulu ngathi undaba kasobangwayo bambangile ubanga ngamangisi namaqadasi. Ulokothizwe lelokotheka wathi liyohanjwa ngabamhlophe namaqadasi. Onkomo zayambo zabuyelela umzaco omnyama wawona oziqubu oshaya amazwi kwavela udaka. Emva kodaka kwavela imhlambi yezinkomo, emva kwemhlambi yezinkomo kwavela imithwalo, emva kwemithwalo kwavela amadoda. Inkonja nedukele ezulwini umndawo uyakhula izinkomo ziyabangwa zibonga ngamangisi namaqadasi. Intonga yethu sikaMjokwana isalile kwezinye izinduku abebezaphula bezishiya emleni bethi baya kuyibasa mhla kunizulu. Inyama yenkunzi yasemqakavini izohlabusa njalo nasekoseni, izobaduma njalo nasekuphekeni. Umndayi isabela kweliphesheya ubani yena ongabiza umndayi kwelakithi kwaZulu. Lokho amadoda aziqenqe abheke esilungwini, izalukazi yawusala emanxiweni, amaxega yawusala emzileni. Bathi yadela intanga enemilenze ubalekela unyela bakwaNtuli nabakwaNtombela. Bathi bebulela umuzi bethi bawunikiwe. Ngihlangane noholo kaSilwana bathi sibinde asime kunonyaka amahashi asephala kwelasentonteleni. Imthwalo ngamaflathelana eminye ibheke enyakatho eminye ibheke eningizimu. Isiyengane esikandaba abasiyenge ngamakhulu ngawezinkomo siyenge ngqangwana benomathunjana unondela msimba kaqengwa awunika abamhlophe isunduzi samabandla omne wabo. Onkomo ziqibagqiba ukuwela ngokuqundeka lapha zibalekayo. Isikhukhula nesikandaba singulwandle nothukela sikhukhula omamesa bethatha saye sabaphonse enkwazini ezinkwazini zemfula ezinkwazini zothukela. Umndayi kaZulu uthe ukukhipha isigubhu esedlinza bathi uyazingela bathi uyabanga undaba uwele ngelasedlokweni ugaga ngamanzi angawesimlomo. Amanzi odwa nayo sale babaze izimvubu zayikhexa imilomo, izinkonya zaphuphele entabeni. Umnguni wahlala phansi wavumisa indaba ezinkulu ezikhulunywa kubo kwamalandela. Wakhanda izihlangu basikhandela enkamangeni, wakhanda izindlu ngey'nzala zotshani, wakha amaguma ngomsingizana. Hlathi elisedlokweni liseshowe lingubaba nomama ngoba langikhwezela inkonyane yakithi kwaZulu. Uma lila kalili walilela izinkomo kungeza kubo kwabulawayo ulile ngomkhonto usacotha igazi kwamalandela. Qabilawela umzinyathi liya ngosolombase kwaba kwaNtulu. Qambilawela umzinyathana abuya wela indanga ngenyembezi. Qambilawela umnambithi ngezinyembezi. Qambilawela umsuluza ngezinyembezi. Qambilawela uthukela ngezinyembezi. Qambilawela umtshezi ngezinyembezi. Qambilawela impofana ngezinyembezi. Qambilawela umngeni ngezinyembezi. Qambilawela umsunduze ngezinyembezi. Qambilawela umvoti ngezinyembezi. Uye wayibuthisa kwanobamba ngezinyembezi. Usumemeza uMasiphula usuthi keze uMasiphula abiziswe lonke lakhe zonke izikhulu bezumdidi kandlela zingahambile nawe ukweuka. Usungena ekhaya ke usuwakho unodwengu usuwakho ubulawayo uvusa, usuwakho udukuza uvusa, usuwakho ingwegwe ohlamba endlini usubulela zonke izikhulu uziqothula uthi ziwumdidi kandlela asihambanga nawe. Usuwakho umlambongwenya usuwakho uzwa ngendaba amawombe usuwakho ugqikazi usuwakho umbelebele ekubuseni ukhozi lukandaba lifukwamele ezifundeni kungezothukela. Wathi ukuthela phakathi kwenyanga ezimbili phakathi kwanhlangula noNhlangulana oyithethe kwela kwaDukuza kaNombalo. uDukuza wengasaphathwa kwamalandela wayesaba umphetheyo uthwele icala wayesephathwa ngamakhanda amadoda. Wayophula phakathi kwentumeni nedlinza iziqu zemithi zabheka phezulu. Waphuma phakathi kampehleni nomaqhwakazi iziqu zemithi zabheka phezulu. Inkwenkwezi ephuma izilwane zabikelana kubikelana inkwenkwezi lesilimela zona izilwane ezihamba phezulu gijimane ngazonke izindlela niyobekela uMaphitha noNtokotoko. Lithi ukhozo lumnyama luzalele phakathi kwamahlathi amabili phakathi kwendlinza neshowe phakathi kwemhlophe yombili phakathi kwasifile nopotolozi. Indlela inqume emabhusumaneni esangweni lapho kwangayibulawa mntakandaba. Nithi impi kayibizwa yithi nithi ibizwa nguMadela wakithi kwamalandela. Wathi lezi nkomo wazinika amadoda wathi ayomhlabanela ihlathi lokuphephela. Wathi njengelasedlokweni wathi lingubaba lingumama wathi lingunongogo ngeqanda elilodwana ngelokwangotsha ingcumelele phansi kanti secija izimpondo igenge eladla amanye amagenge
liwadla ngoba liwafekethisa isilwane esimnyama naseshobeni umwele emfula ezibuzisa ethi umfulamuni lo ebuza impofana wabuza indaka wathi umzinyathi ngiyawubuza phambili kosilevu uwelincome ezibuzisa wathi mfulamuni lona wawela impolo zemhlophe wathi mfulamuni lona kanti ubuza ngoba eyobulalo kayise umphuhle ophuhle phakathi kwey'ntaba zimbili uphuhle phakathi kweqonqo nethokazi isikhotho esishe thokazi kwaze kwaya kwasha nesigudunkomo ngayingqayi ngezulu elidumayo lidume phezu kwamaqonqa amabili layithatha ihlangu zamajaha layithatha ihlangu zikegcobinga ezawudulela zodwa lizibethanisile layithatha ihlangu zombelebele layithatha ihlangu zikabulawayo layithatha ihlangu zodlambehlu layithatha ihlangu zikanomdayana layithatha ihlangu zomgumanqa iqabi ngilithethe kwelikakhangela ngagijima ngaze ngaqangaleka ngixoshwa usiquza umntakankobe undaba wayengababele ukuya emkhulutshaneni wayocela inkwelo ethi kumbe ngamxokozelela bala bafike bamxokozelela odlu unozishada kamaqhoboza odlamba endlini wadla umfokweni kabalibele odlamba endlwini wadla umagambuzele kamathikinqa odlamba endlwini wadla ugwegwephi kanomafinqolo odlamba endlwini wadla umshulubezi kamashikela odlamba endlwini wadla unkomo ethele ezinye ngodaka odlamba endlwini wadla usobajiwe kaziyankomo odlamba endlwini wadla umanengisa kamxamama odlamba endlwini wadla ukhothoza kazicazane odlamba endlwini wadla usigwebedlana kanondabula odlamba endlwini wadla unovunywa kanuku embelebeleni wadla umhlofu kaguqu embelebeleni wadla ubhada kamxeba embelebeleni wadla ugobelana kalinganisa embelebeleni wadla ingqungqulu isolo umphika kweziguli izinsizwa ebezigiya ngothela wayeka wadla unongubanguba ezola ngumakhobosi ezinyosini kwezinkulu iy'nsizwa ebezihlala ngothela wayeka wadla unabulu kamaqhoboza ey'nyosini kwey'nkulu iy'nsizwa ebezihlala ngothela wayeka wadla ulubhaha lukadikida emaqungebeni ey'nyosini kwey'nkulu iy'nsizwa ebezigiya ngothela wayeka wadla usonsukwana kagqwashaza ey'nyosini wadla umlomo esola uzidwe ey'nyosini wadla umlomo esola undlela ey'nyosini wadla umganu kantshongolo ey'nyosini wadla uhayiyana esola unonkanda ey'nyosini wadla ususumbulu esola unyanya ey'nyosini wadla unonguba kamakhobosi ey'nyosini wadla umgwazi kamakhobosi ey'nyosini wadla uphangwayo kamakhobosi ey'nyosini wadla untshumayelo kanonkana ey'nyosini wadla umakhuza ezola umphika ey'nyosini wadla usilwana ezola undlovu esixebeni wadla unqabeni ezola uzwide wadla umasisinga ezola umntunga wadla igwaja ezola umadlokovu wadla umazwi ezola umbicini wadla unsitshana ezola umbicini wadla ulubudululu ezola umadulumba emaqungebeni onkomo zinameva naseshobeni weza nosiyethengu kasokhwela ey'nyosini weza nononkoba kaphepheletshana ezinyosini wenza nosiqanjana kafuthela imamba ezinyosini wenza nomakhuza izulu ngesibhamu ezingcobingeni ezinyosini zathi mama uhlanganisa izihlangu zodlamba ezinezombelebele uthanda ukuhlanganisa ubuye izikhethe umfaka amagojele empompomeni kuze kusa amagojele ebekelana nemqhele indaba yenziwe umne wabo uhlungwana ombelebele oyamthathela ulukhunikazi ngokwangcaphayi wayithiba ngodengezi kungolokuncinda inkundla ecijwe upotolozi kwabamhlophe belungu amavavayo wafaka embotsheni umndayi kaZulu ungawafaka entombini ungawafaka endodeni kuya kwahlathikulu sekulutshongolo mdlana unondela no-TV sivalo baze baya wayele kwangonezulu isindindi ebesiyintaba yenkwenkwe wadla usibhaha emaqungebeni wadla ubudululu lukamathikinqa emaqungebeni isilakathi esingamashobo abengawezinkomo sidumela umlambo umboto zibushelelezi unyathilitshela guqa linjengoguqa kumangwane eswazini ushona ngesikhala sencome ohlabe phansi kwazonda izulu ngoba Mpande nguwo omdala ezulwini isigugudu semkhonto uqeda amadoda indaba bazosala beyishumayezana umuntu abantu abangimesabile uxoshana nehwanqa la kube mgungundlovu labaleka lapha ngazeka into abayobomba la eqanyovane uwelikha amanzi uzibuzisa ubuza ukhwalo wathi lukhalo luni lolo lwatha lobantu abakatayi inkosi usuwela umhlathuzana usuwela umbilo ngezinyembezi usuyongena ekhaya kwakhangela usuye esibubulungu usuye etsheni likashaka lomne wenu usuphuma usuwela umngeni usuya kwadukuza ngezinyembezi usubuya ke ngomnyama usuwela uthukela
usubulalizwe, usuba ngeshokwe, uyakhuphuka eshokwe, usiyowela umhlathuzana, usiyawela uMpande ngenyembezi, yethi nyathi yezibawu, usukhulela waqonqwa mntakandaba. Lesi silo sinameva naseshobeni, ufezela wentaba, isilwane sokhuni esidla umuntu sabuye samlilela, lile umdumela ezolwa nguntshona. Kwaze kwasa amadoda engalele ebuthongo, ebekelani siza kwenze njani na lokhu inkosi kusho yona. Tathe simbulala umdumela kugwaza oyithethele esixebeni ngomoya, yayiphahla phakathi intaba yesikhume, yaphelekezelwa unina okwagubeshe wathi bantu bami ningisize ningiphathele indoda emtshamude, kanti indoda emtshamude umalambule emankhwaneni othi usambulingwe kwavuka impisi umalambule kasobhuze, isikhova uthekwane kasobhuza. Lelelani nangu umuntu omemesayo, umemesa ngathi uyalila kanti uphenduka uphuma emfihlweni komalambule. Uthi ngiza naye umntakandaba ngiyibelethe, uthi umalambule benesidubela banonina kaphenduka, bayamemeza behleze emfihlweni bathi godle khwapheni lukhozi lukandaba olumaphi kwabanzi, lifulele somahashi nofabase, lifulele undengezi ezalwa ngumayibuko, usoyengayo woneno omenyezwe abakasobhuza bobili khawuleza nkume kandaba. Izinkomo ziyaphela ngamasazi, eza noMahlangampisi wakwanala, eza noMagonondo wakwamntambo, bazinqamashoba bazibona ukugeza, uzofica imizi emaphetheleni ngeyawodambuza kwantombela, ngeyawondlela kaSompisi, ungabafunyanisa behleze endlini besakha izithanga, ufake entombini ufake endodeni, kuye kwahlathi ikhulu sekuluntsha ingqolo. uMpande kayithandi inkomo ezilotshwe ngencwadi, ngoba izinkomo ezinencwadi ngezamabhunu besaqonde kwezikasomcuba. Uthi ngakagezi nakugeza esahlezi nononganaza nosondoda waphangela ezihlangeni wahloma, ngoba yena uyinkosi yawosihlangu, umshisi wezikhotho esisehluhluwe, kuze kushe nesedlumodlomo kubaleke zonke izilwane zabhangazeka, kube yizona abavusa undungunya kanye nosomhlolo. Komo zayehluhluwe zabuyelela, ziyabuya sezinembali yamazwi, komo zakhuphuka zithwele iningizimu nangezimpondo, ziyabuya seyithola inyakatho nangezimpondo. Ingqongqo yemkhonto iyayibanga izililo, ngisho kuba sazovela ubhaqa lwenkwezwa lwawondikidi lubaneke izinkomo zamasazi namanhlwenga, kwaze kwazamazama izinkomo ezingumsuthu. Umsuthu undabazi koyeya wadla usigweje kwamadonsela khona eSwazini, wadla umqaqanana elibele ukuvuna ugwayi ethi wudonga, kanti impi yakwaZulu udabula umkhomazi wahlala wawela izinkomo ziyasomcuba. Undaba ukhuza ubuthimba ngengomane kwakubusela undumunya nosomhlola, wakhuza ubuthimba badangala, owasemoyeni wawushisa ngesampinda. Izulu labhobwa kusidubelo, ngafika sebefunga imfibinga, isihaha helehele sawona oziqubu esidla usomphoyiya kwamhlayana, wadla usokhukhuza kwaMndebele, wadla uMangcava kwaMndebele, wadla uLugwembe kwaMndebele, wadla inxedlana liphethe ngasimba ekunamekeni, wadla uMahesheza esinqeni, wadla uBambelela ubalondolozi, wadla uMakhethelele ubalondolozi, wadla uNozindlovu eMthambeka, wadla uNozigilikidi eMthambeka, wadla uMtshikila kwaNdabandaba, wagijimisa amanzi omsele eSwazini, wadla uSokhwehle kwaMadubedube, wadla uMbatshana esinqeni obesiyisihlangu sikaMswazi, wedla nezibhaxa zizimbili, esinye singathi uNoziqubu, weza nezingele zizimbili, weza noMalambule kwabakaSobhuza, weza noSidubelo kwabakaSobhuza, weza noThekwane kwabakaSobhuza, weza noMgidla kwabakaSobhuza, weza noNobhakada kwabakaSobhuza, weza noNyamayenja kwabakaNciliba, weza noSiyendane kwabakamgodlana. Amasaza khawula ukufuna uSomhlola, ayihulula imfumi ngaphathi kwanodwengu. Umshisi wezindlu amalangalanga bengamboni, ushisi udidi washisa ilanga, kwaye kwasha nezindlu kaMswazikazana. Indlovu enyathele ngasonto emva kwendlu yasodidini, ihlehla nyovane likaMjokwane, lihlehla iy'nkomo zamaswazi, lizihlehlele ngesitshitshili nangobulawayo. Ophakisanqu beza noBhelu kwaMzilikazi, kwakhala umfazi wakwaMzilikazi, wathi nxa izinkomo zenkosi zimukana namankengana uyamemeza uhamhamu, uthi wamhlaba umfokazana na, waziholela umfokazana na,
waziholela ezamaholena, weza noDikida eza nomthezuka, weza nohlongane kubeSuthu, weza noNoziho kubeSuthu, uKhalimbongolo inyamazane ithi mo, odla ungiyankilinga kubeSuthu, wadla uMphahleni kubeSuthu, wadla uHamham kubeSuthu, wadla uMfekethiso kubeSuthu, wadla uMbhamuza kubeSuthu, wadla uNdiki kubeSuthu, wadla uMhlongwamvula kubeSuthu, wadla uMbelebishi kubeSuthu, ukhozi lukaNdaba lumaphika abanzi amafishane njengawasibekela, odla umlotsha ngasephondwane, imvula yanqamuka kwamalandela, umhloli wezinkomo ophakamayo, abanye abahloli bezinkomo bayanyenya, usomnandi woza ngangumlomo, umlomo uyangiwa kwamalandela, ngaze ngibe nomngandeni, ijikijele limkhona inzima, isibamba siyaphula sinjengengonyama, isilwane esinozwela njengendlovu, umsuthu wadlanyoni zanyamalala, umsuthu wakwamaqanda lingapholi, uqanda udulela nezinyosi zanyamalala, uqanda udlambedlu lwanyamalala, umsuthu wadlanyoni zemukela, uyadela umfazi osemanxebeni, obona izilo zigajama zibulalana phakathi kwamaqondo amabili, igenge ladla umuthi lawuwisa, ingonyama engancenga amabandla omfowabo, umbabazi wenjuba unamanga, nawe injuba uyibangele emaqonqo, inkonja neboba bsemaphikweni, ezinye zibuwaba bsesiswini, isikhaphukhaphu esingamanzi omkhuze, umkhuze siwuwele siwukhaphuza, usongo lwensimbi yawondikindi elibamba udambuza benosikhombazana, nyakambe lizobamba umlungukazi, tshani buyasha mnu yethukazi, usha namakhanda amadoda, izingelezi zikaNdaba emabalazi zinga singathabeka ngabomu, ngokuzingeleza inkomo zikaMswazi kaSobhuza, nazingeleza inkomo zikaJobe kaGece, kazithela njawonye nezasemkhuyantaba, umgwaqo wezinqola umashishiliza, umuntu awulandela angaze aphonseke ebodwe, inyoni kamawube umashishiliza, uvikele izihlangu ebezingeza amadoda, ebezingezikadulela nombelebele, ohlangane nodonde labachuphi izinyamazane, bathi qhubekani abakasomkhandambili, ukuthi ukhozi lukaNdaba olumaphiko angangobiya amafushane odwa elizowasibekela, lwasibekela uSomahashi, lwasibekela uFabase, umntu ahlasele libalele kwaMletshe, wahlasela libalele koFabase, wahlasela libalele kwaSikwata, wabhoboza umthombo wemvula, imvula sasingasakwazi ukuyibona kithi kwamalandele, ungene ekhaya ngenyembezi, uphuma edlokweni wangena kulukhwabithi kankomo, amakhuba lakho ngudikana eMambatheni, wangena ngosiboya waseMambatheni, amakhuba lakho ngudikana eMambatheni, wangena ngomhlongwamvula kaDuda kaGoqo, amakhuba lakho ngumanqanga, ilanga eliphuma ezantsi nesibubulungu, abantwana bakaHolodi bazolibalekela, umhlopho wakithi ohidini, ngenxamenye uManqondo noSotobe, ngenxamenye ulwandle luyadikiza, utshwala bukagologo abusaphuza umuntu, sewuphuza ubhunge wasekuthwayizeni, uphuza unongalaza wasentsusane, bamtshela inkwelo bengayi kuyibamba, wathethela izinyosi engathethelwe umuntu, bantu bakuthuthela udulela nombelebele, bona bazimpi yomndeni yomhlekezelela, usibasandleleni zabamukela nabahleziyo, bathi abahleziyo khona bosala bokho umlilo, lembe labasali nabadonsi, umbebe kamama hamba semuke, singaye ebungoni singaye ebungunyana, lapha abantu bafele emzileni, lapha abantu bekufa umluphala bafise kwenyambazane, indaba engiyizwe ngiyiphesheya, badwa ngamalandela izwe lemanqephu, eminye imithwalo iqonde kwavuma, eminye iqonde kwanyawo, imambe bamba izinhla henyusa ivuna, imhlambi yamaduna yagugudeka, kugudekeza uMaphitha, kugudekeza otokotoko, wadla izinkomo zawophalane zonkana ezombelemele zamuka nomoya, indlovu ebiye kabi, ngoba ibiye ngamahlahla amade, abengawasesiyembeni, iso libomvu, libhejile, libheje izingazi, yokungeza amadoda, isihlahla somhlungu, sombhelebhele, besigawula amazembe anqundekile, besigawula uqana wasembongobongeni, besigawula usobadle kwaSikhakhane, sigawula uNyezane kwaSikhakhane, umzingele kadinwa lihawu, ingane abadala libathinile, kube ngumsingi wanhla engumsingi wazansi, intakansitsi kaMjokwane, okade kwasabe sisitheka bakithi kwaZulu, izinkomo zayithwala imlomo, zaqonda esibubulungu, usima yedwa onjengelanga, lona leminodo ezulwini, usanda sithebeni onjengensonyama, umhlopho ophandlayo kithi kwaNodwengu, inkonyane kaNdaba iyakhula beyizonda njengexhubo senyamazane, utekula amaduna kwaZulu ayitekula umuzi sengathi awunikiwe ayengakuthandi, wahlula ngemkhonto, isilokothane sikaNdaba silokotha abantu balokotheka, wathi izwe liyoqhakaza izinkanyezi, ngoba ungenze nje ungambula ingubo nje, bala kwaqhakaza izinkanyezi, kwahlwe emini, wathi liyawuhanjwa ngabamhlophe, bala lahanjwa ngabamhlophe,
ugxoboshe omnyama uhlumayeli baphambi ugxoboshe baphambi induna zasemgungundlovu iqabele limpofana lahlala livinjelwa amaqaba kopiti shaya ulahle wena njengozulu lona shaya lingabe lisaphinda uyabonakala ubuza la ujama ushaya emangangeni wabe usaphinda ushaya indonda kusuka wabe usaphinda ugaxwa ngomkhonto ugaxwa ngomkhonto mdlana uyobona ingcobinga wazithethela esangweni kwasobe kwase izintuli zaqhuba zakhangela kwasemanxebeni wafika nobhovungana ezinduneni zikandlela washaya abantu enyangweni okanyosi kadlengezele wadla uthanda izulu kuyise kamanyosi wamshiya umanyosi ndabu nosongo usongela banjani lokho abasetheni usabayekile kazi lamaphandla athule ehlandleni kazi waphula ngani uzowaphula ngani ezimvalweni ubeza ndazibomvu ngokuphatha insimbi bengeyamadoda ubeza ndazibomvu nangokuphatha ilanga ubhenyane lakithi kwanodwengu umaphula izimbambo umbhejisi bemfula yonke nsukamini ilanga liphenduka ukhalale kwasobekase kwabakwalembe abakwalembe ngibasolile inkosi kabayiyalelanga izibuko bayilele nezimvubu nezingwenya izingexe nezingwenya zayikhexa imilomo ngingasakwazi ukubona amaqoqaza nayo uNtabankulu unda ufika umhlanga bewulima wafika wawuqhobozela isihawu sasiyinkonja semgungundlovu bebeyishaya ondlela beyiphindisela inhlabathi yolwandle lothukela engifunyanise beyihlela nami ngafika hlala phansi ngayihlela usohekazi usishiya sakwadla yedwa inkosi yakwankosikazi yakwasothana yakwamyiyizana yakwadladla ngomkhonto amakhosikazi edla ngowesinqindi yakwagawu bayaluma bayaphimisa bakhundwa amagawu bebesi yakwamhlanu ukudla inkosi umdayiweze odaya abantu wadaya izinkomo uMpande nakwesendlovu nakwesengonyama luhlanyo olusemehlweni angawamadoda inzingelesi yawondikiti imambala ngawengwe namangonyama umakhalima khando njengezulu lona limaphanda liphezulu lona limakhalima limandindize wena wendlovu